uthando lwemali ngiliphethe ngempela. Mina ngithanda imali mhlawumbe uzongithola ekotsheni. Mina ngibonakale bavalele umnyango ngavula ngenkani. Mina ngitholakale bangivalele umnyango ngavula ngenkani. Mina ngitholakale uthando lwemali ngiliphethe ngempela. Mina ngithanda imali mhlawumbe uzongithola ekotsheni. Mina ngibonakale bangivalele umnyango ngavula ngenkani. Mina ngitholakale bangivalele umnyango ngavula ngenkani. Mina ngitholakale basivalele umnyango ngavula ngenkani. Mina ngitholakale basaba ukuhamba nomphefumulo wami. Mina ngaphefumula le Jona ngikhule ngina-next mhlawumbe ngolota ne-text facts kubuhlungu thoba ngokuthola ama-text facts. Ukuthanda abantu kuvele kuletha abantu kanti kufika nina abantu abanemali. Abantu bathi bayasiqwenya ngami, bayakhuluma ngami, abanye baphupha ngami, abanye bachoma ngami, ingane zikhala ngami, abadala bahleba ngami, abafethu baphusha ngami, bastress ngalephunani vumani yempilo isihlaba sonke nomatha unemali unani wachoma ungenani semngani ngikuthanda ukufa kodwa uthando lwemali ngiliphethe ngempela.